Sawubona mbukeli, siyakwamukela. Ikalamva Films nethimba sivakashele endaweni yaseNseleni, Enkwalini. Enkwalini Dam elidume kakhulu ku social media. Leli damu kubikwa ukuthi liqalwe omunye wabahlali ogama lakhe linguSiyabonga Mpotsholo. Njengamanje leli damu lidume laze lagcwala kakhulu ku social media, ko Facebook, ko TikTok nakwezinye indawo. Nabaculi bendawo futhi nabo sebeyalisebenzisa leli damu njengendawo ye-entertainment area. Kanti futhi nabahlali abangosomabhizinisi abancane abazimele nabo bayalisebenzisa leli damu. Sicela ukukuthatha mbukeli uzwe omunye wabahlali osevule ibhizinisi kulo leli damu. Igama lami uThandangwa kaMgaga. Ngisuka endaweni yaseHlanzeni khona la eNseleni aphansi kwekhansela uZulu. Sila nje endaweni yasethuise Mpotsholo City nje iQualini emayeni sizodayisa nani babona nathi itafula siphethe izinto nje zabantu abasha lana ukudla nje besingajabula kakhulu mangabe mhlawumbe umasipala engasilekelele ekuthenini usivulele nje indawo ususela izihlahla lezi ngoba siyabona ukuthi le ndawo isazoba babhizi kakhulu and nabantu abasha ave bekukhuthalela ukuzokwenza imali lana sithi namathuba emisebenzi engekho, so siyakwazi ukuthenga lezo zinto ezincane sizoyidayisela bethenga abantu sithole leyo mali leyo sikwazi ukuthuthukisa amabhizinisi ethu. Mhlawumbe nje umuntu obeyidayisela ama-chips uma esethola imali uyakwazi ukuthi athenge izinto zokuphuza nje. Siyabonga nje kakhulu nje le ndawo, siyafisa nje ukuthi ingavalwa kodwa nje kube yona ndawo esiyisebenzisayo abantu abasha sikhiphe ibhizi ngayo, sisahlezi nasemakhaya sisafesa nje. Siyajabula nje kakhulu ngoba siyabona ukuthi lo nyaka cha usiqalele kahle, siyakwazi ukuzenzela imali nje. Siyabonga kakhulu. Kanti leli damu mbukeli lisendaweni yaseNseleni, Enkwalini, kwesikakhozi isigodi. Leli damu leli nomasipala uye kwabikwa ukuthi uzolithuthukisa, kodwa kuseseyinhlelweni zokuthi libukwe, licheckwe, libhekwe ukuthi alinabo yini ubungozi. Kanti nabanye abahlali bakule ndawo abafisi ukuthi livalwe njengoba bekhuluma ngokulandelayo kanjena. Ngusithembile ngwakamlambo lapha ehluma ngakagogo uMamsweni. Isifiso sami ukuthi idamu liqhubeke lingavalwa ngoba hayi bo sesithola amathuba emisebenzi, sithola amathuba emisebenzi, siyadayisa amabhanqonqo, siyadansa, sidayisa ney'tikiswidi, yonke into nokuphuzwayo ngisho amanzi. Manje siyafisa ukuthi idamu lingavalwa ngoba sikhulisa iy'ngane zethu. Ngikhuluma nje nginometriko ye-varsity, ngiyabeka 500 enguthola edamini ngosuku. 500 phezu kwa-500. Ingane yami iyahamba nje iya e-university ngedamu, so idamu lasemane sicela nabafisa livalwe Nkosi yami, bengasilokoti Nkosi yami. Uma befuna basilekelele nje Nkosi yami ngentuthuko, basifanele ama-light silale khona sidayise kuze siyabonga, siyafisa Nkosi yami nomkhandlu bakithi usikhulumele ngumasipala kahle hayi kabi, besishekhele khona umgozi siyavuma, kodwa manje bengalivali idamu ungcono abathuthukise ungcono ngoba nathi singasebenzisi sesithola amathuba emisebenzi.
Kuleli damu lasenseleni sekuze kwanyuswa nezokuphepha. Bathi mabebhukuda kube khona namaphoyisa abagadile ababhekile ukuze bengalimazani. Kanti futhi nabasuke bephethe ngalelu langa bayaye beqinisekise kwezokuphepha kwababhukudayo ukuze bengakulimazani futhi bebhukude ngokuphepha. La kulabafowethu abashaya injomba la kunentambo ade ngiyifaka njengamanje. Akekho ozodlula leya ntambo, akekho ozohamba uthinta leya ntambo leya. Ungayi kule ndawo le ebhalokhethwe ngalezi zinto lezi ezigreen. Oya ngala ingoba siyamazi uthunyiwe uthi okay ungahamba just nje ukuchecka yabo, but abantu bazobuka kahle kahle namhlanje injomba, abantu abazobe beniculela la no DJ bese kuthi la kulabafowethu abashaya injomba thina siyakunika imvumo ukuthi umgqule kanje umuntu omile lapha oswekile. Akafuneki umuntu oswekile njengamanje phambi kwalabafethu. Kunabantu abahloniphekile lapha phezulu. Kunabantu abahloniphekile lapha phezulu obabunyambose nobaba basazofika nehambeli zizobuka lento le ebelokhi trenda emafonini nakuma TV. Liqhela bamabhukudi nawo manje njengabafethu sebeqalile bayihlelela ematsheni. Uright uzokwazi ukushutha lapha uzume wenze yonke into eyenzekalayo la. Niyabaphazamisa bayashiplika, niyamhleka umuntu uyayibona nto ngagcina sekusuka imbi ngento engekho. Ukusuka nje laba fethu phambi kwala eduze kwalensimbi le nentambo kuyale kuleli gquma oswenkile ogqoka iskibho othi yena akabhukudi. Suka ke lapho fethu sizobuka abantu ababhukudayo la. Leli damu lizela nje ngokuthi sabona umpontsholo ngene emanzini ebhukudi. Abafethu ke seku association ebhukudayo. Umpontsholo wayamba nenkinga sebhekane fethu. Nabahle bafethu yazi. Ngathi ngise Cape Town kanjalo cabangani. Bukani phela bafethu, kanti sisengethe yona ophethe phephe emboleko. Funke imali lapha ngibuka abantu ngebhompolo ngecela bafethu. Yes, lo bhuti bafethu nimhloniphe njalo. Hayi ngobe la engathi bafethu siyalokhuza siyahlanya yini. Lo bhuti uyakwazi ukubhukuda. Uma emlapha uzobe phethe ipopolo, ikhona ipopolo. Uzokuchecka emanzini ukuthi wena uphelelwe umoya. Etshela abangani bakho ukuthi abakhiphe. Kunabafethu laba bebhukuda ngegroup. Leyo gang leyo nishayile ihlombe bafethu ibisiza abantu abaningi. Baningi abantu ade bekwiliza la but bese ngakuvezi lokho ku social media. Yabo, siyazi social media abanye abanomona baveza into embi la ukuthi bukani la sekwenze ukuthi ingobani ngifuna ibhidamu libhidliko yayibona lonto. Siyabonga nangu mfethu uphethe iskebe naye uzochila. Ngalabo mfethu kulezi indawo ezisemanzini ezifaka lezi zinto ezihlaza. Uma uphethe into okwazi ukubhuda ngayo ungangena siyakuvumela but le ndawo la eyenjomba. Umphakathi wasendaweni yasenseleni ngokusho kwawo uthi unesicelo sokuthi umasipala umhlathuze ubasize ngokuthi leli damu lithuthukiswe okanye lilungiswe libe indawo eright ezoheha abahambeli bakwezinye indawo okanye ama-tourist. Kanti futhi baye bagcizelela nokuthi leli damu lingasiza kakhulu ekuthenini linqande iyuti ezidakamizweni bathole into ababhizi ngayo. Bafowethu sibonani naphila. Ngaphakathi angizoma ukuthi kakhulu. Kodwa nje bafowethu amanandi bafowethu. Amanandi ngiyabona nani besingeke sibule bafowethu. Semnandi sijabule balekile bafowethu. Nami bafowethu cha ayikhale bafowethu ngoba uyabona kahle ngoba sidala sikahle bafowethu abantu bayazama. Umlando nje khona ukuhlangana nje kwabantu engavamisile so kuhle kakhulu bafowethu. Ngelo nje ningasibaleni ngiyabona bafowethu umnandi yamanandi bafowethu siyakuzana yikho lento ukuthi akekho sizulu so uphephile bafowethu ayikhale nje akasiyeke bafowethu please bafowethu ngiyabona.
Ikalamva Films.